Makuwukuthi uphuphe iy'ndlebe, uNkulunkulu uyasho ukuthi lalelisise, uke nje ulalele. Ubhizi kakhulu mhlampe awumameli, awuziphi isikhathi sokuthi umamele nje ukuthi umdali uthini, uNkulunkulu uthini, or umamele abanye abantu. Mhlampe impendulo zakho zikomunye umuntu uma umamelisisa kahle, uzozwa ukuthi uNkulunkulu uthini, ngoba uyakhuluma ngabantu, esebenzisa abantu ukuthi ekhulume nawe. So uNkulunkulu uyasho ukuthi khona into afuna ukutshela yona, lalela. Noma uyasho ukuthi khona into azokutshela yona, yabo. So ingasebenza ngendlela yokuthi into yamanje ukuthi abantu babhizi bakhuluma nawe, noma yena ukhuluma nawe kodwa wena ubhizi awulaleli. Noma uthi in the future khona okuzayo, khona manje, iba careful ngoba ufuna ukukhuluma nawe, yabo. Bese-ke uma kuwukuthi uphupha mhlampe iy'ndlebe zakho ziblockekile, noma kunento endlebeni, noma ufake maybe ama-noise blockers, noise cancellation, khona lezi zinto njena ey'xhumayo endlebeni, noma nje kunokungcola nje endlebeni. Uma uphupha indlebe ey'ngcolile or uphupha ukukhipha ukungcola, lokho kungcola okubonayo noma lento evala iy'ndlebe zakho, iyona kanye leyo nto leyo ukuthi istopha wena ukuthi uzwe umoya oyingcwele, uzwe uNkulunkulu uma ekhuluma nawe. Kungaba umuntu, le nto oyibona ivele endlebeni eblokha iy'ndlebe, ingamele ukuthi umuntu noma isimo, maybe ubhizi kakhulu emsebenzini, noma ukuthi ubhizi ngey'ngane, noma ubhizi nje uyahasila ufuna imali. Le nto leyo nje imele izinto ey'ningi ukuthi khona okume phakathi kwakho, emaphakathini kwakho noNkulunkulu, okwenza ukuthi ungamuzwa, okuvala iy'ndlebe zakho, yabo. Kuveza kona ukuthi kunento eblokhayo. Kuzomele-ke uyisuse leyo nto leyo endlebeni. Angisho ngendlela yokuthi ususe umndeni wakho, noma ngisho ukuthi isikhathi kumele usiphe uNkulunkulu ukuze umuzwe. Namanje ukuze ungizwe ngikhuluma kule video ukuthi kumele ungiphe isikhathi ukuze u-understand ukuthi ngithini, ungizwisise. Ngakho-ke noNkulunkulu kumele umphe isikhathi sakhe ukuthi uzomuzwa, uzwe amagama wakhe, uzwe izwi lakhe. Uzolizwa kanjani uma ubhizi ngamazwi womhlaba wabantu? Into engizama ukuyichaza leyo ukuthi udinga isikhathi sakhe, udinga ukuthi umuzwe naye ukuthi uthini. Ngakho-ke uthi phephisa, uqaphele phela. Uma kuwukuthi ufuna ukuzwa more ngale subject lena, like, usubscribe, ucommente.